Lapha bekufihlwa amalungu ayisikhombisa omndeni owodwa wakwaMsimango anyamalala khathi kuhlasela izikhukhula ngomhla zingama-24 kuZibandlela. Le nkonzo ibinomunye wodwa. Hayi mphakathi kaNkulunkulu angazi ukuthi ngathini ngendlela okuyiyo, kodwa nje anginako ukukhuluma okuningi, ngizophakamisa ngazo zonke izandla, kodwa ngingaphakamisa ukufa okungivelele. Ngihanjelwe ingane zonke zami engihlala nazo kuleli khaya. Imeya yomasipala wase-Alfred Duma uZamasibisi wedlulise amazwi enduduzo emndenini. Mndeni waMsimango nehlobo lonke, into mayisinje ayidinga bangani, idinga nihambise kuJehova. Uyedwa, akekho munye, uyedwa nje ozokwazi ukudala indlela kulobu umnyama enibhekene nabo. Kusenjalo uSibisi uphinde wabonga zonke izakhamuzi zakule ndawo ngokuphuma ngobuningi bazo ukulekelela umndeni wakwaMsimango ukuthungatha izihlobo zawo ezemukene ikhukhula. Abantu bakithi nje siyabonga indlela ukubambisana esibonile kibo. Bephuma beyolekelela, bepheka ukudla, bephakela abantu abayofuna uNkulunkulu. Siyathoza kakhulu ndabezitha umsebenzi nje obuwenza nobubambisene nabo. Lamalungu omndeni afihlwe ndawonye emathuneni endawo, kanti kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabanye abantu abathathu abamukene izikhukhula.